sishikotini ithabala be-COVID itomangana kwenyuki mamishe abanyuza amasovisi ngoba cacile uphumile efonini ulile bazivalela umnyango thina we baze bashute kepha saphuma ngivaliwe njengenyembe zempumputhe ithi ngqongqoshe kule demo singuhulumela bashute sathatha lo mpepo suphendule kinqe bafite ingoma sishikotini ithabala be-COVID itomangena kwenyuki mamishe abanyuza amasovisi ngoba cacile uphumile efonini baze bashute kepha saphuma ngivaliwe njengenyembe zempumputhe ithi ngqongqoshe kule demo singuhulumela donontupa state madoda yamuka nje dinqa madoda amuka bengibiza ubastate angilele mnqahatamete umfana ngajuyesenzela engoma usavela excel sathatha lo mpepo suphendule kinqe bafite ingoma sishikotini ithabala be-COVID itomangena kwenyuki mamishe abanyuza amasovisi ngoba cacile uphumile efonini ulile bazivalela umnyango thina we baze bashute kepha saphuma ngivaliwe